kwafika ivangeli lashunyayelwa ivangeli ngabe umzalwane ngasindiswa ngaba iborn again ngashunyayeza izwi mina iBhayibheli ngaphenduka ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Uresearche kakhulu uzuthole amaqiniso engafuneki uwathole. iBhayibheli linezimfihlo inkolo inezimfihlo inkolo. Kunezinto engafuneki ufinyelele ekutheni uzazi under ireligion. So uma ngabe umuntu ke oyihluphayo ngokufuna ulwazi ngokufuna amaqiniso ufunda uzuyofinyelela kulezo zinto lezo ezizimfihlo zenkolo. Yingakho ke ngithi mina enkolweni ngafakwa iBhayibheli ngaphinde ngakhishwa yilo iBhayibheli ngoba mase ngilisikile ulwazi ngadula ekufuneni amaqiniso eBhayibheli ilapho la ngabe sengibona inkohliso yalo iBhayibheli laba exposed ngamanye amazwi. iBhayibheli mina ngafinyelele kwazini ukuthi ukuze ukholwe iBhayibheli akumelanga ulifundele ubani lo Fezile vala imic. Mina ngafinyelele kwazini ukuthi iBhayibheli akumelanga ulifundele ukulazi kumele ulifundele ukukholwa okushuthi kune level okumele ungadluli kuyo. Abefundisi njengoba bebuye emaBible college nje bayalazi iqiniso abefundisi baye eBible college beyofuna ulwazi ngeBhayibheli babuye eBible college bezovula amabhizinisi amasonto. Mina ngikutshela into ongayenza nawe manje kwamanje ungasuka wena uhambe uye eBible college uyofundela ubufundisi mawubuya lapho uzobe ukhathalela imali into ozobe uyifuna nje uzobe ufuna umnikelo la ungakhona. Kodwa ngesikhathi usahamba usaya le wahamba ugcwele uNkulunkulu ugcwele amandla ngoba ilevel owusalifunde kuyo iBhayibheli yayisakuvumela ukuthi akube nezimfihlo ongafinyelelanga kuzo. Gcina la ekukholweni. Mawufika eBible college ufika uyithole izimfihlo ezizokwenza ukuthi zikujike mawubuya lapho ubuya wena sewumuntu ozophatha noma ozoba umfundisi wamabandla ngenxa yemali ngenxa ye-income. Yingakho ke inkolo nje it's all about making and generating money, nothing else. Yonke ke into ebizwa ngezintshumayelo ama-tools nama-tricks okwenza ama-feelings abantu bakhiphe kakhulu imali. Angiphinde futhi yonke into ebizwa ngentshumayelo kwezenkolo ama-tactics okuthinta ama-feelings abantu ukuze bezokhipha kakhulu ephaketheni through the feelings. Lento nje ebizwa ngokuthi offering, it is done by feelings. Even the kind of understanding you will claim to have is the kind of understanding that came to you through feelings. Akontrolwa leo understanding ikontrolwa ama-feelings. Ileyo nto ke ilawo maqiniso ke mina engafinyelela ekwazini ayisengikhipha kulento ngoba ngase ngilazi iqiniso layo ukuthi this is not about so called ukukholwa Nkosi yami kunomoya engcwele engingenwa amandla kunoThixo ngibona izulu lingaphesheya mina ngingapha mangifa ngiyangaphesheya ngiyovukela esifubeni sika Abraham. Mawusaya kofuna ulwazi uya unaleyo ngqondo uya unaleyo faith mawubuya
mawulithole kahle kodwa ulwazi uthi ubuya yonke lonto isuka ingekho usuke ubona ibusiness opportunity. Mawukhuluma ngenkolo ireligion, it's a business opportunity for abantu abalazi iqiniso lokuthi ayikho. Angithemba ukuthi uphendulekileke we Mr. Mawusenawo omunye umbuzo ngawuletha Tista sawubona. No ukhona Makhanya ungakadluli umfoka Makhanya. No kade uchaza lana uyangizwa kodwa? Hawu yezwakala. Kade uchaza lana ukuthi yini yakwenza ukuthi ugcina ushiya uyasho ukuthi kuneyimfihlo owagcine uzithola ngale iBhayibheli umusu uresearcher eceleni izona ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungakayichaza ukuthi izona ziphi mawukuthi ngeke uyichaze manje akunankingi okunye bewukuthi ke ubusazoya nendabeni yokuthi ke njengamanje ubani uNkulunkulu wakho njengamanje ukanjani usimo sini uyabona lento kaNkulunkulu ebhilonga kulento engiyibize ngama tactics noma ngathi uNkulunkulu wakho yini noma ngathi uNkulunkulu wakho amadlozi noma ngathi uNkulunkulu wakho ushembe noma ngathi wake uNkulunkulu wakho uSathane ake sithi nje uNkulunkulu wakho uSathane it's also a tactic. Ireligion it's a business it's just a business. Nothing else. Mawukhuluma nje ngenkolo ukhuluma ngezamabhizinisi lapho ukhuluma nje ngokwenziwa ngokugeneratewa kwe-income abanye bayayikhipha abanye bayayithatha. It's all about that ireligion. All about giving and receiving. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu he gave because religion is all about giving. Abanye they give, abanye they receive. John 3:16 for God gave his only son so that the world will be what lingabhubhi. Kusukela ekuqaleni kuGenesis inkolo it's all about giving. Abanye bayanika iwula ziyanika ihlakaniphi ziyathatha zakhe ithabathaba zemizi zithenga imoto ziyalobola ziyashada ihlakaniphi iphukuphuku ziyanikela zona ziya-offerisha offering onikela kakhulu uyozuza kakhulu kunabantu abano-20 years bekholwa benikela kodwa bakaze bazuze kakhulu because it's all about abanye bayilethile abanye bayilandile. That's what churches are. Abanye bayilethile abanye bayilandile. Iwuli iphukuphuku zilethile ihlakaniphi zona zilandile. Mase kuthiwa lezi laba bayilethile sekuthiwa ababusiseke sekuthiwa bahambe bayofesa bathola imisebenzi abahambe bayofunda bathola ama qualifications akushiyo ukuthi uzobusiswa umnikelo unikelile cha uzogeyina ngokomsebenzi owenzayo nali iBhayibheli lize lisho njalo lapha nalithi ivila malingaphiwa lutho kusho incwadi yezaga book of Proverbs ithi ungaliniki lutho ivila okusho ukuthi umuntu ugeyina ngokwemsebenzi yakhe hayi ngokwemnikelo. Kwenziwani lapha ya emasontweni kuyanikelwa abanye bayareceive. It's all about that. Ilawo maqiniso ke Mr 068 ongamele ufinyelele kuwo ukuze uzoqhubeka kulo uyikholwa nje. Once wafinyelela kulento engishoyo ngeke uqhubeke nokuthi wena unoNkulunkulu. So uNkulunkulu iagenda mawukhuluma nje ngoNkulunkulu ukhuluma ngeagenda. There is no being called God.
but there is an agenda that is called God. It's a tactic, it's an agenda. That's what God is. Mfoka Makhanda. Omunye kuzothi pho manje yena ubani wadala izihlahla, ubani wadala umoya, ubani wadala abantu. Njoba ubona nje izihlahla kuye igatsha luwele phansi, kufika imvula inethe libole igatsha liqhume libe isihlahla esinye kuze kube yihlathi kuloko kwenzeka leyo nto nje kuwa amahlamvu kuwa amagatsha wele phansi kufika imvula iwanethe kuqhume lapha emhlabathini kube imbewu kumile kube esinye isihlahla. Umoya uyavunguza, awuwazi noma uye empumalanga noma uye entshonalanga noma uye eningizimu noma uye enyakatho. Thina abantu siyazalana ukuze sibe khona. Mina ngazala obaba, ubaba wazala obaba wakhe, ubaba wakhe wazala obaba wakhe. There is no first man on earth. Abantu bonke bazalana emhlabeni, ayikho into ekuthiwa kune beginning because ayikho ending. There is no beginning because there is no ending. Masikhuluma nge-nature. But mangabe usebenzisa leli gama lokuthi creation, then there is a beginning. Kuthina nje boMakhanda ayikho into ekuthiwa creation, khona into ekuthiwa nature. Because once wathi kune creation, it means kune creator. It means kune beginning. So if you say kune beginning noma kune creator, sekumele ungitshele i-address. Sekumele phela ungitshele i-address. Ngiyoyicela nami ngifundise ukuthi umuntu wakhiwa kanjani ngobumba lomhlabathi. So if you cannot give me i-address nesimo salowo muntu ukuthi uhlalaphi ukuthi uphilaphi, then there is no God. There is only i-agenda that is called God. I hope your question is answered.